Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Babunsibanda okubingelelayo ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu ndlalifa izulu, siyamdumisa. Udumo lonke lungolwakhe lumfanele izikhathi zingakabibikho namanje kuze kube phakade. Yena yedwa ohlala ekukhanyeni okungesondelwe kukho. Yena yedwa ongubaba wokukhanya. Yena yedwa ongaguquki, akanaso futhi isithunzi sokuguquka. Udumo namandla nenkazimulo makube kuye uJesu Kristu inkosi. Siyabonga kakhulu-ke bangcwele, siyambonga uNkulunkulu ukuthi usigcinile wasihlanganisa ngalendlela. Siyambonga nje kakhulu uthando lwakhe lukhulu, lubanzi, lujulile ngendlela emangalisayo. Nginesicelo-ke kakhulu kulabo ababhukhile nababhukhayo beqhubeka. Ngiyacela bazalwane. Immediately uqeda ukuthola i-appointment yakho, ngicela ukuthi uvele ubhale phansi ebhukwini lakho obhala kulo izinto ozozikhuluma. Immediately uyithola i-date, ibhale phansi ebhukwini lakho obhala kulo ozokukhuluma. Ngoba uzosuke ulinde kancane, sengathi niyakhohlwa nini ukuthi sibambene noSathane. Akafuni uSathane ukhulume nami. Akafuni uSathane uvume izono zami. Yazi ngihlekiswa yini? Khona into isimanga namhlanje ngithole omunye ongithumelele i-VN engivula amehlo ukuthi khona abantu abangizonda ngendlela emangalisayo. They hate me with passion. Uma uzokubeka ngesingisi. Yabona uma ungezwa leya VN ungamangala, uhleke njengoba ngivele ngahleka. And indlela ngizonda ngayo uphatha igama likaJesu. Lo amtshelayo uyabingelela egameni likaJesu, uthi uyathemba uJesu sakugcina. Ikholo uyabona umzalwane wangempela futhi. Hayi wokudlala ngaphandle, angazi ngaphakathi. Kodwa nje ngendlela asho ngayo ukuthi akangifuna, akawafuna ama-voice note ami. Hey, uyabona yakhona abantu abangizondayo. They hate me with a passion. Hayi bayangizonda. Kodwa ngiyazi ukuthi bangakhela umqhele wami. Umqhele uyakhiwa. Usho njalo uJesu. Uthi nxa benizonda benithuka, jabulani nithokoze ngoba umqhele wenu umkhulu ezulwini, umvuzo wenu umkhulu ezulwini. Kuthiwa abaprofeti abasandulela, abaprofeti esibalandelayo nabo badlula kukhulu. Kusoseka kanjani thina ukudlula kuleyo nto? Yazi vele kahleka. Njengoba ngihleka namanje ngiyamangala. Hey, yazi ngiyamangala. Kodwa-ke akukho esingakusho. Izwi lenkosi likubeke kwacaca ukuthi abasizwa. 1 John chapter 4 verse 5 and 6. Abezwa ukuthi kuthiwani. Ngoba babona basekhaya, abayisibona basekhaya. Ayabezwa. Akubona basezulwini, kodwa izwe liyabezwa ngoba bona bangabezwa. So lawo magama angitutuzayo. Nokuthi-ke uma uSathane ekwazi ukuziguqula azenze ingelosi yokukhanya, kungavimbani abantu bakhona baziguqule babe ingelosi yokukhanya. Athi 1 John chapter 2 lapha ku verse 18 and 19 athi baphuma kithi bangabaphika uKristu. Baphuma kithi ukuze sibabone ukuthi bebengebona bakithi, bebevele beqhubile nje behlezi nathi. Bebeqhubile behlezi nathi. Hayi siyambonga uNkulunkulu, siyamdumisa. Muhle, mbonga uNkulunkulu ngokuthi wambulelekile wena nje wedwa. Mina ngiyambonga ngiphezi ukuthi uNkulunkulu angambulela imfihlakalo engaka. Athi mayingibiza ngabuzani nenyama negazi ngivele ngisuke ngihlale. Ngiyambonga kakhulu, ungenzela umusa omkhulu ngendlela emangalisayo. Ungenzela umusa uNkulunkulu ngendlela emangalisayo. Ngihlale ngisho ngizalwa abazali abakholwayo, ubaba wayumfundisi nomama umfundisi. Ngathi mangiqala ngiba insizwa ngaphuma endleleni ngaziphilela impilo yami. Kodwa kuthe eminyakeni yami yokuguga uNkulunkulu wafika. Ngiyabonga wangenzela umusa.
umusa, wanginikeza the second chance, ngoba ngaliphoxa igama lakhe, ngawuphoxa umsebenzi wakhe ngokuba ilento ebengiyiyona. Kodwa ngiyabonga. Ingakho ngisebenza ngokuyikhandla, ngimsebenzela, ngingenankinga. Ngivuka ngo-3, kunzima ukuvuka, kodwa ngikhumbula ukuthi ngivukela inkosi yami. 3 a.m. ngiyavuka, ngibhekane nama-messages ka-WhatsApp, njengoba abantu sebengaphezu ka-5,400. Ngiphinde ngilale late, ngoba ngisebenzela inkosi yami, ingenzela umusa ongavamile nongajwayelekile. Ayasikhulekeni bafowethu, sicela uNkulunkulu abe nathi masingaqala silanda ubufakazi manje. Enye inkinga-ke leyo, kanti sizezweni, asizile ukuzolalela umuntu. Ake sigoqe sikhuleke, ningibekezelele ukuthi angikwazi ukucisha. Ngiyabonakala nje ngisukuma ngiguqa lapha kwividiyo, akukho engizokwenza kwamanje. Kodwa ngiyazi uNkulunkulu uma kungekuhle uzokunikeza iqhinga lokuthi fanele senze kanjani. uJesu Kristu inkosi. Masiguqeke sikhuleke. Baba wethu osezulwini, uNkulunkulu wethu onomusa, ngiyathobeka phambi kobuso bakho. Ngiyabonga ngithi ungcwele Jehova Sebawothi, ungcwele. Haleluya, ungcwele. Siyacela ube kanye nathi umoya ongcwele nangaso lesi sikhathi. Kusambulwa ngendodana kaNkulunkulu enguJesu Kristu, kwambulwa ngaleli gama, ngoba yilo lodwa esilinikeziwe phansi kwezulu esisindiswa ngalo. Alikho futhi elinye. Siyabonga Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga ukuthi uvume ukusuka ezulwini udele ubumnandi nobudodana, uzothatha isimo sokuba umuntu odelelekile emhlabeni. Dumo lonke silinikeza wena, sithi Jesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga-ke uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa bangcwele. Asiqhubekeni siyezweni lenkosi. BasePhilippi chapter 2, siqala ukufunda uverse 9 siya kuverse 11. Philippi chapter 2 verse 9 kuya kuverse 11. Kufundeka-ke kanje: Ngalokho-ke uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu, wamnika igama eliphezu kwamagama onke, ukuze kuthi ngegama likaJesu amadolo onke aguqe, awabasezulwini, abasemhlabeni, abangaphansi komhlaba, nezimuli zonke zivume ngokuthi uJesu Kristu inkosi, kube inkazimulo kuNkulunkulu uYise. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngakho konke lokhu. Siyamdumisa, singakhohlwa-ke ukuthi sisaqhubeka nalo izwi lenkosi elisichazela kabanzi ngenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha. Lokho-ke okungisa lapha kumaHebheru chapter 1 uverse 4 uthi, seyabankulu kunezingelosi, njengalokhu igama eliyifa layo likhulu kunelazo. Seyabankulu kunezingelosi. Unike umsebenzi omuhle kabi uJesu, awenze ngokwethembeka. Angazi ukuthi mina ngangiyothembeka yini, wena wawuyothembeka yini. Wenzile ngokukhulu kwethembeka. Kumfanele ukuphakanyiswa, kumfanele uJesu inkosi yethu kunikwe igama elingaphezu kwamagama onke. Masibuka amaHebheru chapter 8 verse 6 uthi, kepha kalokhu unikiwe inkonzo enhle kakhulu, njengalokhu engumlamleli wezivumelwano esihle kakhulu, esimisiwe ngokwezithembiso ezinhle kakhulu. Konke kuhle kakhulu. Unikwe inkonzo enhle kakhulu Jesu. Inhle kakhulu inkonzo inkosi yethu uJesu akayinikeziwe. Unikezwe inkonzo enhle kakhulu. Bese lithi, njengalokhu engumlamleli wezivumelwano esihle kakhulu. Sihle kakhulu isivumelwano. Ungumlamleli wezivumelwano esihle kakhulu. Bese lithi, njengalokhu engumlamleli wezivumelwano esihle kakhulu, esimiswe ngokwezethembiso ezinhle. Izethembiso ziqale lapha ku-Abraham. Kwathiwa izizwe zonke ziyobusiseka. Kwathiwa zonke izizwe ziyobusiseka ku-Abraham. Qale lapho-ke indaba yezethembiso.
Ngakho-ke bangcwele, ngiyafisa, ngiyakhuleka kwangathi uNkulunkulu angaba nathi asisize, asigcwalise ngamandla akhe, ngoba phela uJesu Kristu wethu, uJesu Kristu uyinkosi. Siyambonga-ke kakhulu bangcwele. Ngiyafisa ngiyaxolisa ukuthi nginyakaze kukhona okuphazamisayo noma kunekhole engenayo ngikhohlwe ukufaka izingcingo zonke ku-aeroplane mode. Ngilibalile kakhulu. Kodwa-ke asiqhubekeni-ke bangcwele. Isimo sizoba phansi kwesimo esifanele nesijwayelekile. Uthi kuverse 6 wamaHebheru chapter 8, kepha kalokhu unikiwe inkonzo enhle kakhulu, njengalokhu engumlamuleli wesivumelwano esihle kakhulu, esimisiwe ngokwezithembiso ezinhle kakhulu. Simisiwe lesi sivumelwano ngokwezethembiso ezinhle kakhulu. Siyathola-ke lapha kwabase-Efesu chapter 1. Efesu chapter 1 verse 21 uthi ngaphezu kwakho konke ukubusa negunya namandla nobukhosi namagama onke aphathwayo kungekuleli izwe lodwa kepha nakulelizayo. uJesu unikezwe amandla phezu kokubusa konke, wanikezwa phezu kwamagunya onke, wanikezwa phezu kwamandla onke, wanikezwa phezu kobukhosi bonke, kanye namagama onke aphathwayo kungekuleli izwe lodwa kepha nakulelizayo. Isihloko salaphayana ngiyasithanda, sithi uPawulu ucelela ibandla ukuba lazi ubukhosi bukaKristu. uPawulu ucelela ibandla ukuba lazi ubukhosi bukaKristu. Ubukhosi-ke bukaKristu buqala kuverse 15 ku-Efesu 1, bengicaphuna mina uverse 21. Engibuka ukuthi-ke kusafuna-ke simcubungule lo verse kusukela kuverse 15 ukuthi uPawulu mayecelela ibandla ukuba lazi ubukhosi bukaKristu. Kusho ukuthini lokho? Ibuphi lobu bukhosi bukaKristu? Uyabazini wena? Ngiyabazini mina? Ngoba kufanele sibuke lobu bukhosi bukaKristu. Angithi sisakhuluma ngalo phela igama elithi uJesu Kristu inkosi. Sisacacisa lona leli gama elithi uJesu Kristu inkosi. Uma silicacisa-ke kubiza ukuthi ubukhosi bukaKristu sibazi. Uthi kuverse 15, ngalokho nami sengizwile ngokukholwa kukini enkosini uJesu nothando kubo bonke abangcwele. Ngalokho nami sengizwile ngokukholwa okukini enkosini uJesu nothando kubo bonke abangcwele. Uyamangalisa la uPawulu ukuthi usezwile abantu abazalwane base-Efesu ngothando abanalo, ngokukholwa abanakho enkosini uJesu. Okwakho ukukholwa nakho kukubani? Okwakho ukukholwa nakho kukhona enkosini uJesu, ngoba phela kufanele sibe nokukholwa enkosini uJesu. Kukhona into engiyiphawulayo ekubhaleni kaPawulu kuleli vesi. Uthi ngalokho nami sengizwile ngokukholwa okukini enkosini uJesu. Immediately ethi enkosini uJesu uyavuma ukuthi uJesu Kristu uyini? Uyinkosi. Bekuzosisiza ukuthi sijwayele bazalwane ukuthi singalokhu sithi uJesu uJesu uJesu, kodwa simhloniphe sithi inkosi uJesu inkosi uJesu. Omunye umzalwane uke wakuphawula lokho enyangeni ezimbalwa ezidlule ukuthi uJesu yini singamhloniphi, kodwa amanye amakhosi siyawahlonipha siwabize ngegama. Yini singathi inkosi uJesu? Ngoba immediately uthi inkosi uJesu usuvumile ukuthi unjani? Uyinkosi. Mawuvuma ukuthi uyinkosi unjani? Ususindisiwe. Yazi insindisi igcwele iningi ngapha nangapha isikakile. Ngisho ungashongo ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Mawukhuluma ngoJesu ngalokuthi uJesu ungenzela u1 2 3, cha, inkosi uJesu ingenzela u1 2 3. Usuvumile ukuthi uyinkosi, ususindisiwe futhi. Ngoba kufanele senze njani? Sisindiswe
kaningi. Kufanele sisindiswe kaningi. Kwangathi uNkulunkulu angasiza sihlale simvuma uJesu ukuthi uyinkosi. Sisabuka uverse 15. Ngalokho nami sengizwile ngokukholwa okukini enkosini uJesu nothando kubo bonke abazalwane. Ukukholwa akube kithi ngoJesu, uthando sithandane njengabazalwane. Ake siyibambe la. Ngokuvuma kwenkosi sophinde sithi ukugxila kancane kuverse 15 bese siyaqhubeka. Ngicabanga ukuthi sesivele sigcine lapha kuverse 23. uJesu Kristu inkosi. Masikhuleke. Babongcwele, babolungileyo, siyabonga, siyazithoba egameni lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. Siyabonga Nkosi ngakho konke, sizwe kuba silizwe izwi silenze. Busisa kube yilona loyo lalele. Nkosi abe nesibusisa kasitholayo kulezi inkonzo. uJesu Kristu inkosi. Amen. Hayi, uJesu Kristu inkosi bangcwele, siyabonga kakhulu ngiyavalelisa. Babunze bantu ovalelisayo ukuthi uJesu Kristu inkosi.